ukudla kwase next chapter ngakunikeza 10 out of 10. Ithi kumnandi kakhulu yonke into ngakho. Ukudla kwala next chapter ngingakunikeza 10 out of 10. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very filling. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. Right here is my swag. All the ladies are on it swag. Everybody pay attention, cause this right here is my pretty boy swag. Oh, do you know why I'm singing this song for you? Ingoba namhlanje umuntu obhaleliwe on the show is a fashionista, stylist, umuntu omswenko. His name is Ayanda and ubhalelwe ubuhle. Uthi nje ubuhle angeke atama 2K ngeke indoda enhle egqoka kahle egrand ukhona wena nethimba lakho. Greetings, hello, hi. Welcome to the show. I'm super excited, Njengenjwayelo, and I'd like to welcome you to another amazing episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. It's the next chapter. Njengenjwayelo about to begin the next chapter for ikhaphuli yethu ya today, a young, a hot, a fresh, a relevant. I hope you are ready. If you are ready, then uzobona ukuthi ungifollow across all social media platforms, Select Africa TV yonke indawo, and subscribe to this amazing YouTube channel khona ungeke uzuphuthela ama-drop episode every week. Now come with me, sizobona ukuthi into namhlanje ihamba kanjani. But before we get to that part, allow me to reintroduce myself. Also known as Andama 2K or 2K Naye. That is what you get to call me. Mangabu VIP asemhlabeni. Now step with me singing in a phakathi pretty boy swag. Oh, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa Pilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause me now I have a crush on you. Sanibonani, igama lami nginobuhle Wandile Majozi. Ngineminyaka ezifona ngize lana ngoba kukhona umuntu engimthandayo. Manje ngizothanda ukuthi ngizame ukukhuluma naye because umuntu wesilisa ngiyasaba nami ukuthi ngikhulume naye ngitshela indlela engizwa ngayo. So ngize lana ke ngoba ngizocelisisa. sisami ngine-stress ukuthi no-24 usuzoyibhekela wena uthando. Jesus, she's 34 uzofica unjani? It's not that I'm looking for love. I think You're looking for him. Yes, ngiyaqala ukuhlangana nomuntu ngiyaqala ukubona umuntu ongenza ngizizwa ngale ndlela ngizizwa ngayo. I know No Lie is very famous and abantu abo bayitshela ukuthi hawu into ejwayelekile mangizothi ngizizwa ngale ndlela, but I think this one is different. I've never felt like this before. Yes, I know. Where have you been all my life? Exactly. So uyona yena. Yes, so akaze ngenze njengalena ngaphambilini ukuthi ngifune kube yimi oya kumuntu. Even ngisho ngathiwa ngine-crush bengihlezi ngizohold up. Yes, but this one, so I what's think different it's worth a try. About this one? Yini kwenza ukuthi ufuna uku-overcome fear yakho futhi kube wena lo aqala? I don't know, but I feel like something is different ngaye. Firstly, indlela acabanga ngayo ukhulile nomqondo, and I think it's too much for his age, but I love it. Yena wonke nje is different. I think he matches my energy too. Angazi nje, but he's different. So abafana basuke befila kanje mangabe bezokushela beqala ukubona bese bethi love at first sight. Exactly. Bese umuntu different usuke shite kanje. But I think ngenze ngiphoxeke even like sesempilweni yakhe. I think he's the same as Nhlezi Mbona. Umazelaphi usukumbona kuphi? Mazela on TikTok, he's kind of famous there. Okay, so have you spoken to him on TikTok? No. Naya, But I'm ready. Ngenze ukuthi naye akakwazi. Niyafollowana noma wena follow yena? I follow him, he doesn't. Yes. Akangazi. Uyangistressa buhle. So how do you think it's going to go if I'm being ngakaze ngikhulume before? What are we expecting to get from interview? Okay, I'm expecting ukuthi yena abe shocked, of course, because akangazi, he's never met me before, he's never seen me before. Uzoba shocked, of course, but since ekule industry akuyona, I feel like mele ayilindele stay kanjeni. So, but I think he's gonna give it in, because I don't think he has someone in his life. Usutothile njalo? But I'm judging by the so njengoba uthi
he should expect, he should, kumele ayijwayele izinto ey'nje or No, so expect I'm izinto gonna ey'nje. try it because Kumele expect. But yes, of course. Ungathini-ke uma ngafika omunye ugele uzofuna The ukukhipha. same thing, yes. Did you That's think my of that? fear. Yes, I did. I think when I'm saying corner, I'm saying corner. Ah la la! Touch the floor! Ngiyayithanda ispirit oza ngayo. Ungizela nale energy engiyidingayo. Yeah. So what do you like about this guy? Ngoba umazela ku-TikTok, you've never met him. What is it ekuchazayo ngayo? I think he's kind. Uthanda indlela acabanga ngayo. Yes. He's good looking. Oh, very important. Oh, Yeah. Yeah, and he's tall. he's tall. Yes. Not that tall, but he's tall. Okay, cool. All right. Are you ready to see him? Yeah. Do you drink alcohol? So like, get you like a shot? No. Oh, for my neighbors, go and put on. No, uzongena nje. Yes, as I am. Ah, kuhle. Yebo kusonta kwama wakho. Uma kuyokhe ihlahlela kanje ingoba uyazi ukuthi wena. I'm doing these things. Hayibo. All right, Mbukele Select Africa TV. Buhle and I are ready. We are looking dark-skinned. We are looking pink. We are looking short-haired. We are looking bold. We are looking alike. We are matching. Ento sishoda-ke manje ukuthi simethe ubhuti kule equation. So igama lakhe Ayanda. u-Ayanda. But I know him as a styler on TikTok. Oh, umuntu omtayero. Yes, but I managed to get his real Real name. name. Okay. Sisestayeleni hoping ukuthi ustayela uzoba sestayeleni kanye nathi ngoba vele iyadlisa lento yokuthi nje ube bold and beautiful as a girl. Stick around to find out how this is going to unfold. You're watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. Righty, I am sitting with uStayela and uyambona ukuthi vele umuntu weStayela tsa. Uyaphila? Yaphila njani sis? Right, kamera musne. I'm from Select Africa TV. Bengifuna uqala nje ngikubonge for availing yourself ukusipha isikhathi sakho. Yeah. Because I called you a couple of days ago ngacela ukuthi sihlangane la awungazi awazi ukuthi sokwenzani but ungazi unjalo ufikile and I truly appreciate ukuthi usihloniphile isikhathi. Ngiyabonga kakhulu. So, the reason why I called you here is because igama leshow esishuthayo ibizwa ukuthi I have a crush on you. Yeah. So somebody has a crush on you. Eyawubani Also find out again, that's why you are here. So I wanted to check out to right. Can you continue our mind ama camera? Yes, angiwamandi because vele ngumuntu vele osebenza ngawo. Ngawo ama-camera. Content creator, ngenza ama-motivation. So I think mhlambe yabo. Kuzoba into right. Yes. Have you ever been sellout before? Bani? Bake bakusela before? Awu kaningi phela uma content creator nje into zakho lezo kumele ijwayeze lokho. Look at you! I mean, how does it feel ukuselwa as a guy and also ukuselwa kaningi ngalo ndlela? Siyabonga babes. Ukuselwa kaningi ngale ndlela ukuthi uzokujwayela nje uthi hayi mina njengomuntu oshelayo. No. Ukuyitshela nje ukuthi no. Usukule industry ukuthi abantu bakujwayele futhi bakwazi so you have to understand abantu wenze sure ukuthi uyaba accommodate ngayo yonke indlela yabo. So from all of the ladies aseke bakusela before or abashutha amashoti abi khona sekuyalend wathi usithola naye iyodwa indlela eyenza ngayo yabo, like why no confidence or like yini yachaza yes indlela oyenza ngayo esikhathi samanje ukukhuluma izenzo futhi lento yomlomo nje ukuthi izomtshela ukuthi uyangithanda izenzo yini laba yini ukuthi understand what lento yomlomo izenzo yini izenzo ukungitshengisa ukuthi uyangithanda but ungangitsheli yayizwa leyo nto uyibonela ukuthi cha lo uyakuthanda lo ngezenzo zakho umuntu. Okay, so setup namhlanje cishe ifane naleyo kulama setup othi wajwayele. There's a lady othi you stole her heart, so namhlanje she's here to confess how she feels about you and for you guys to meet. Angeke ngisho ukuthi ubani usisi loyo, ngenze ukuthi uyamazi, ngenze ukuthi awumazi, uzobona usubona, but nje ngifuna nje ukuthi ngikuprepare so that getting into i-date uzokwazi ukuthi i-mandate noma i-agenda namhlanje ime kanjani. Okay, awumlandi ngimuzwa. Okay, ngiyamlanda manje but quick one ukuze uzodate nomuntu whether umshelile noma uyena okushelile imapha ama characteristics osuku wabheke kuyena owafunayo umuntu esifazane.
one thing nje mina ngikutshela yona my sister angitsheli mina ngelona How? hayi kabi ukuthi hayi nje angitsheli nje ngelona lapho ngithanda umuntu ongasona isidudla but uphakathi nendawo Ongathi unomzimba sonomzimba futhi lethi bangihamba nayo ngizizwe ukuthi ngihamba nomama uyabaqubula yini akaze ubumncane wena uyakwazi ukubaqubula laba abafit hayi into ehlele indoda okay so kumele kube umuntu ongasona isilenda ongasona isidudla phakathi nendawo nje phakathi nendawo nje okay number 1 yes yabo wena uyafitha How phakathi nendawo angisho ukuthi kodwa uyafitha ngeke phela vele usho kumina wayibo ngeke ngadala okay besides the body type what else do you look for umuntu onothando umuntu ohleze khona for mina nje mfethu umuntu nje ongithandayo ngisho kanjalo all right cool and okunye kukhona umbuzo engijwayele ukubabuza wona abantu abake bayifikele owodwa oshaya I know uzumshaya but sengifuna ukuzwa ukuthi yena uzophendula kanjani uthini lo mbuzo ngibuze wena ngiphinde ngibuze yena but if uzombrief ngeke ngimbrief I can promise you that pinky promise yabo I'm promising you kuma camera ngeke ngikwenze kanjalo uthini umbuzo engijwayele ukubabuza wona owodwa ukuthi okay njengoba uthi uyangithanda or khona something ufuna ukuyenza nami ngicela ngiphendule lo mbuzo lo ongipha umehluko phakathi kwabantu abajolayo nabantu abathandanayo ngifuna ukuzwa indlela azophendula ngayo ukuthi uzothini yabo ngokumbuza leyo mbuzo ngokumbuza leyo mbuzo leyo ngifuna ukuthola umqondo wakhe ukuthi ume kanjani so what if you like her and you think she's an amazing person but ahlele ukuphendula umbuzo usho ukuthi ngenjwele just because akakwazi ukuphendula ngendlela right no akusho njalo but ngizobuka izenzo zakho ukuthi na wenza kanjani okay no asiyibuke phethe izenzo zakhe kwaye mina ke sengijaha ukubona ukuthi into yeni izohamba kanjani yabo sengamletha I think ukamletha awuthuka hayibo uthukile hayibo uthiswa yini ngoba phela uzoshela wena nje usingaze ngibiza kwama camera wayangidl nje ngekuphendula uyi superstar wena uyi celebrity nama DM awu 55 million angena in a day uyawaphendula nama DM wonke angijabona ke ubezokuthola kanjani but ikhona inamba yami kwibhayo she wanted to make it special so that uzobona too serious now let's see so totally the point yeah so totally the point wena totally point not yena no phela point lakhe njengoba mina no ukhuluma wena nje manje okay asimbone you know what let us bring in the ladies so that so decide ukuthi point ngempela uyalithola noma lenza kanjani ebholeni 3 points so la uthola ba so totally 2 so totally 2 so kushoda u1 orambuzo lo yaya yes but ngimbrief ngeke ngimbrief ngizomletha njengamanje ngeke ngisambrief I promise you that I promise you also ukuthi I won't break this promise sengenzela uAyanda la now sokusele ukuthi simlethe usisi sizobona ukuthi date hamba kanjani remember to keep it locked by following us across all social media platforms subscribe to this channel if you haven't and mangabe nawe uyafisa ukuthi ube kwi situation yasisi ulethe umuntu la uzomtshela ukuthi sizwa kanjani sibhalele on the email address down below but so manje ngifuna ukuthi siba sethe njengenjwayelo so njani ke Ayanda yaphila njani sisi so mina igama lami unobuhle I know awungazi but I've seen you on TikTok and kade ngaqala ukufollow and I like ama videos akho yeah khona baningi abantu engibafollowayo and baningi abantu abane content ecishe efana neyakho but angazi nje yakho there's something about you so uthi sisi uqalene nokungifollowa I think 6 months ago okay yeah so ama video akho nje ngifuna uqala mangasho ayangichaza nezinto ezikhulumayo ziyaphila yabo zinesense angikaze angiboni khona content creator engahlangana nayo enza so amafuphi nje siswami ngibizele kwama camera ungibizele ukuzochaza about my content yeah phela ngibizele ukuzoncoma kahle ngaphandle bema ukustampe wena khona okunye no ofuna ngikusho and then asking ngalo ukuthi akukho inhlabo ofuna ngikusho no since wena ubuza ukuthi ngibizele indaba ye content plan yes vele ngibizele kona uzokuncoma about i content yakho unless if you want mhlawumbe ukuthi sikhulume ngezinye izinto besides your content
bengathanda ukuthi ukhulume ngakho konke because mina ngumuntu obhizi kakhulu content kumele ngidropha ama-video kuningi nje so ngeke ngabona ibalulekile le invite leya namhlanje ukuthi ngize la ngizobuza ukuthi mhlampe and ngiyabonga kakhulu vele for ukuthi uzile bekungakazi ngipho ngiyabonga for ukuthi uzile qinisile mfethu vele bengeke ngisuke yabo ngikubize ukuthi ngizokhuluma ngezinto kanjalo kahle kahle because vele uzizowangibamba ukuthi angibizelanga lokho kuphela ukuthi bengifuna ukwazi kangcono if you don't mind. Okay. I'd like to know you better. Okay, on TikTok, Mr. Not on TikTok. I would like to know you better as a person, yes. Because when I think so, my name is Nobuhle Kwagamajozi. Ngiyayisebenza. Okay, mina igama lami ngu-Ayanda. I'm currently living at the North, but ngekhaya kwaMashu. Yes. Oh. Yes. So kukhona mhlawumbe okunye ufisa ngichaze ngakho ukuthi ngumuntu kanjani. Yes, because okay, not that. Do you have a girlfriend? Yes, I have a girlfriend. Okay, sometimes because Nana. 2 months man, but yeah, I understand. Sanga Mash. Yes. Okay. Mina, I don't have someone in my life right now. And of course, ngikubonile on TikTok. I've been following you for isikhathi eside and I like you. Yes, to be honest, I do like you. And that's why I've called you here ukuthi sikhulume. Yeah, ngingathanda ukuthi ngikwazi kangcono. Because mina I understand akukho lula ukuthi vele nawe ungilike the same time because when I didn't know ukuthi ngibisele lana. Mina I've had my time to like you isikhathi eside. So mina I have umbuzo too. Yes. Ubungidiyemi ngani ukuthi mhlawumbe uzongibizela kwamakhamera into kanjalo yonke leyo ngasho okay phela engisaba nami ukukhuluma nawe lapha and I know okokuqala nje vele bunge kuzophendula plus I have almost 200 messages angithi uyabona so vele achieve okay angiyabona so vele bunge kuzophendule vele so ngaba nakuthi okay fine if it's listing invite lana I'm gonna pay for everything can I just speak to you ngizwe ukuthi wena makhona ufuna ukwazi ngami ungabuza I'm gonna tell you but nje mina angifishe ukuqabanga ngichazile ngikubona kuma-video yakho ngabuka ukuthi lo I think because I've never done this before I think if abangani bami hlezi batshela ukuthi akaze ngize ngithanda umuntu ngalendlela ukuthi sengize ngifuna ukumtshela ukuthi I like him. I know ngiyakuzwa so uthi wena kumina uyangithanda usho njalo right? Yes, and your girlfriend can be moved. She's not a mountain. Ngiyakuzwa so ngingabuza lo mbuzo nje few engakubuza yona. Yes. Ngizocela ngibe umehluko phakathi kwabantu abajolayo nabantu abathandanayo usho ukuthi wena prefer kuphi lapho? Ngiprefer abantu abathandanayo angikwazi umehluko phakathi kwabantu abajolayo nabathandanayo but mina ngifuna ukuthandana angifuna ukujola angizwanga ngifuna ukuthandana nabo angifuna ukujola nabo pho kwa ungawazi umehluko phakathi kwabantu abajolayo nabantu abathandanayo ukuthi ngikwazi ukuchaza ukuthi yini ukujola but ngiyakwazi ukuchaza abantu abathandanayo of course ukujola ngazi yini ukujola ngazi awukazi ujola I think angajola yes that's why it didn't work out okay but nginethemba ukuthi whatever soba nawo mina now if kuzokwenzeka it's gonna work out manje ngicela ukubuza one thing futhi okunye uzomela lo muntu obhizi kanje empilweni. Yes, I think because one thing for sure engikutshela yona mina ntombazane one funa ukunako yes uyifonele manje send good night manje send good morning manje baby manje sibonane zonke nje lezo zinto. So when you choose lezi zinto ezawungeke uzuyimele because you are busy. Busy, my this day yes, yes, but you don't have to say good night, good morning and all of those things. When mawusho ukuthi okay today I'm busy, today mhlawumbe ngizobuya late, just communicate usho ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukukhuluma nawe namhlanje ongeke ngikwazi ukubona namhlanje. I think that's gonna work. But now hayi ukuthi uthi ngeke ngikwazi ukubona namhlanje bese unyamala lo 3 days.
No, hayi ngiyakuzwa. So I think ngizokumela nokuba phezu kwakho. If kukhona engingakwazi ukumela, that's gonna be communicated. so ulindeleni kulomjolo noma kulolu thando ukuthi yenzeke? Ngilele uthando lodwa oluningi, communication njengoba ngisho ukuthi ngilindele communication, and of course ngiyayibona i-future kwi-relationship yami nawe. Singaqali. Yes, la ngithi nawe. Okay, manje ungenza ngisande as if I'm delusional. Yes, ngiyayibona i-future because I've had my time ukuthi ngibuke, ngabona ukuthi ngiyathanda, ngabona ukuthi lo umuntu engingaba ne-future naye. Yeah, but you cannot awukwazi ukubona i-future singakaqali ngisho ukujola. Even ngisho inyanga eyodwa wena usubona i-future. Kuyenzeka. Kodwa mhlawumbe kuyenzeka-ke mina ongazi. Yes, kuyenzeka. Wena uyibona? Mina angikwazi ukubona i-future nomuntu engisajole naye inyanga eyodwa, nomuntu engakomtholi. Yayibona leyo nto leyo? Like akwenzeki mfethu, akwenzeki. Yabo. So Mhlambe ngiyethemba kakhulu but mina ngiyayibona i-future. if usho njalo ngitshengisa ukuthi ngempela isizathu ukuthi ungibize la sikhona. Exactly. Ikhona into ekuchazile ngami. Exactly. Like benge nawe futhi uyabuka i-effort eniyenzile. Ngifonele ukuthi ngize la nawe, ngakusenda i-invite ngenza zonke izinto lezi. Angeke ngiyenze lento le if I wanted to have fun with you. This means vele I'm really into you. Ngiyakuzwa. Kunganjani-ke usilendaba yami nawe siqhubeke emafonini sixhumane, kodwa ngiyakuthembisa ukuthi i-answer yona angeke kuze kube impendulo ezokuphoxa noma ezokwenza ukuthi mina nawe sigcine sesingaba. Yeah. So ngifuna ukuthi kube into off camera. Yes, impendulo yami. Okay, I respect lokho. Since ngumuntu nawe wazi osemehlweni abantu yabo. Yeah, I understand. Yes. So bengajabulela ukuthi kube kanjalo, kodwa ngiyethembisa ukuthi impendulo yami angeke kube into ezophoxa, angeke kuze kube futhi into ezokwenza ukuthi uyinyeze yabo. Because mina ngiyangithanda ukuthi wonke umuntu accommodate ngendlela aphila ngayo nama-feelings akhe futhi. Yeah. Ngiyakuzwa-ke ngiya-understand. So ngibona kanjalo-ke mina. Okay. I appreciate lokho, ngi-appreciate futhi ukuthi akazi lento uyithathe ngendlela ethi yabo mhlawumbe ukuthi ithuse or uyithathe ngendleleni, uyithathe ngendleleni. No, and okunye futhi mina ngizokutshela yona, mina ngiyitsheli mina ngiyazazi ukuthi ngiyini ngifunani empilweni, so wonke umuntu kumele ngimhloniphe. Yes. Ngakhuliswa kanjalo nje ekhaya ukuthi umuntu nomuntu ngimhloniphe. Yes, nama-motivation ami vele agxile kakhulu ethandweni kanye nasempilweni yabo, ukuthi umuntu uyiphatha kanjani ukuze afike lapha. Awukwazi ukufika lapha ungaqalanga kumzali wakho noma kumuntu oseduze kwempilo yakho. Yes. Yeah, so ngibonge kakhulu ukuthi kwazile ukuthi ungibize la wazi express indlela ozizwa ngayo ngami. So ngiyabonga kakhulu ngalokho futhi. So okuningi sokuxhumana sizokhuluma kakhulu efonini, kodwa nawe ngiyathemba futhi ukuthi uthokozile ukuthi ungibone. Kakhulu like it means a lot ukuthi thatha isikhathi sakho weza lana wazongilalela, and yeah ngiyabonga nje kakhulu. Banyana bathi ngizonichecka ukuthi kuhamba kanjani. Ihamba kahle noma akuhambi noma kuhamba kabi. Thini into? I think ihamba kahle but ubhoti ustayela uthena phela ukuthi yonke into azokhuluma kahle off camera, but uthembisile ukuthi ungithembisile yes ukuthi azoyikhuluma ngeke ezokwenza kahle. So I think ihamba kahle. Usekuthembisa ukuthi azoyikhuluma angeke izikuphathe kabi. Yes. Oh kahle low key uthi uzomqoma but not on camera. No, it's not. No. No. Like Ayan, how are you feeling?
ngizizwa ngiphilile emoyeni, ngizizwa ngi-right emoyeni ukuthi nje sengaqhamuka umuntu engingazelele engingalindele yabo ozizwa ngalendlela asechaze ngayo yabo. Lokho kungitshengisa okukhulu okuhle futhi nokukhulu okuzayo empilweni yami engakakubuki. Since sethe ubona umshado singakaqali ngisho nokuqala. Hayi uyakakamela sisifana nalogeni lokulishela phela sazane kancane. Sibona amalobolo nengane. Othi le part le ethi sazane ngcono ngikuzalele ngoku. Usulapha. Yes, sengibona umshado ngibona amalobolo ngibona ukiphi. Yabona lento sengibekela kade ngaba Kade wayiplana wena ekhanda Yes, so lapho ukuthi yena ubengayazi. So I'm guessing njengoba khamba kanje kushuthi she passed that question that you said you asked. Did you? Noma ufika lapho. Ngimbuzile wathi akakwazi ukuhlukanisa lezi zinto. Kodwa lo muntu wajola futhi wakwathandana. How do you hlukanisa it? How would you answer that? Mina noma yena. When? Abantu abajolayo abantu abangabonani njalo ababonana ngaleso sikhathi for izinto ezithile mhlawumbe. Abantu abathandanayo kungaba abantu abahlala ndawonye abahlezi bobawu2 abangenazi imfihlo abashera yonke into. Abantu abajolayo abakwenzi lokho. Uyakwazi na? Angazi ukuthi phela mina ngithi angijoli la angishelwa ngiyakuzwa angazi ukuthi bathi ngiyakuzwa. Into kanjalo nje futhi ukuthi abantu abajolayo abantu abangabi lesikhathi esiningi. Yes, abantu abathandanayo abantu abahlezi bendawonye. and I told him I'm not looking for umjolo. You are looking for umthandano. Yes. Umshado. Sisathungisa. Asangenayo umthunga. Asangenayo umthunga. So she knows you, but did you know her? Since you guys have never spoken with TikTok. No, angimazi kahle yena. Yes. Bengiqala ukumbona namhlanje. Do you still want amanye ama-dates to get to know her better? Noma from the conversation enibe nawo manje usudecide ukuthi mase nikhuluma off cam uzobe sithini again? Angaka-decide. Kodwa ngiyamthembisa ukuthi impendulo yami angeke izilimaze ama-feelings ami. Wenza ngani? Ngitshele manje unganginyanyisi ngitshela iqiniso futhi wenza ngani? Angiphi iplug yalo mama ogeza kuyena? Lo mambayo. All right, thank you so much guys. Ukudla kwenu kusendleleni. Amasalad asendleleni. Oh, happy birthday Beyonce. Thank you so much for your time, Ayanda. I'm so glad ukuthi ukwazile ukuthi number 1 ufike, but also number 2 i-conversation ihambe kahle and you are promising impendulo ngeke imlimazi. That means ukuthi kusazohamba kahle even after you guys have spoken in private, and I think mina umsebenzi wami sengiwenzile because as long as niyani right ni happy nisazo connect after the show, then it means my job is done. So thank you for ukuthi sithembe ukuthi uze kuthina nje uzotrust ngetask engaka ukuthi kuthele superstar lakho elithi wena. You guys look so good together and I'm wishing you all the best for your next chapter. All right, good. Enjoy your food. Oh, thank you. Date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu. I'm very much happy nge-outcome ye-date yami because as much as engashongo straight ukuthi uyangithanda and he's willing to have something with me, but ushilo ukuthi uyathembisa ukuthi into esizoyikhuluma off camera akuyona into ezongiphatha kabi nento ezohitha ama-feelings ami, of which I think is good. Thami namhlanje ihambe kahle kakhulu because ngibonile ukuthi kwabanye abantu ngispecial. Bakhona abantu abakubonayo ukubaluleka kwami nomsebenzi futhi engiwenzayo ku-TikTok. Into engiyithanda kakhulu ngale date ukuthi ngibonile ukuthi lento ade ngitshela ukuthi uyiyona. He's very respectful. Uyabathanda abantu as much as umuntu obusy, but lento kade ngiyibona iyona. Engithanda kakhulu ngedate ukuthi usisi ayibeyikhulumela shame. Ngibe ngisabathengi ngithi hayi la. Ngithanda kakhulu leyo nto ngoba ingitshengisile confident yakhe nokuthi uyakwazi ukuyimento yakhe. Ayikho into engibone ngathi red flag ngo-Ayanda besides ukuthi
uhlezi busy, umuntu ohlezi busy ngenxa yomsebenzi awenzayo. But ayikho red flag so far. Engathi i-red flag ngobuhle ukuthi umzimba wakho unokubuyela ngathi ufuna ukuba isidudla kodwa sometimes akasona isidudla yabo. So ingenza ukuthi ngibe confused ngigcine ngazi noma uyini kahle kahle yabo kodwa u-right yena so push. Engathanda ukuyisho kubantu abafollow Ayanda abane-crush ku-Ayanda ukuthi back off because sekufike mina manje and I think it's gonna be unfair to me for them ukuthi bebe ne-crush ku-Ayanda. So Ayanda, hands off. Engayithanda ukisho kubuhle ukuthi ayiphathe kahle azazi ukuthi ufunani empilweni. Ngiyayithanda futhi indlela eyiyona because akayishintshanga ubuyena. Akayishintshanga ubuyena ungiqondile nje washo ukuthi kukanje nakanje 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 nakanje. Into engithanda ukuyisho ku-Ayanda ukuthi into engithanda ukuyisho ku-Ayanda ukuthi I love you so much. Shout out to the next chapter niqhubeke njalo bafethu nisidethela abantu aba-right ngesikhathi esi-right. Siyabonga. Shout out to the next chapter. Ngibuka imenu yazi and ngiyarealize ukuthi lento enziwa ubuhle iyafana nokuthi ufike la. Uthi. Mase uthi this is what I want. Mase uyasibhalela, mase siyakusiza ukuthi uyithole. Super simple if you ask me. So nawe mungeza la engikhona njengamanje. In next chapter, you will not only get some good food and great drinks, but you might just walk away with the love of your life. Njengoba ubonile kwenzeka la ku-episode kabuhle no-Ayanda. So thank you so much for tuning in and being a part of the young love and the vibe. I truly appreciate it. Now this is the time where I have to love and leave you. But of course, ngoba wena uyi-VIP yasemhlabeni, then you have the honor or the privilege to call me Andama 2K and Namgi 2K. Till we meet again next week on the next episode of I Have a Crush on You. If you are watching Select Africa TV, please subscribe to this channel. Follow us across all social media platforms. And mangabe nawe ufuna ukushela, shela phela sazane gangono. Then send me an email using the address down below and the Select Africa TV is all set up. But for now, happy Tuesday!